Ende ebuhlungu osisibethe abazi noma bayathandwa noma kuthandwa ama-asset abo. Ngamabomu njengana abantu etarget ngoba iphumelele. Bese ngiqhubeka ngihlala endlela ukungiphendula ne-remote nje. Usabathe uyabuza ukuthi umkhwanyana uzamana nathi hayibo enkulunkulu soba hayibo bazalwane hayibo. Ezizinto nje asibe fair. Angazi solithola nini ithuba singadivide sihleli nje. Sikhulume lento ukuthi izizukulwane sethu singasizwa kanjani kulento yokuyekela besifazana ukuthi boxoshe inkuni bona bahlala endlini. Ngoba kunehlava esigenayo noma sisaba ukukhuluma ngaso. Lesi sale generation yethu sokufuna ukondliwa. Kade sona kumele soxoshe inkuni. Angazi obaba abadala bosisiza kanjani. Umnandi uma kusenzeka. Hamba imoto yakhe, imali yakhe, yonke into yakhe aphinde futhi ayosebenza, aphinde futhi usebe kanjalo. Kodwa egcineni you are under the siege uthi ongakaboni. Ngoba umuntu wesifazana akadalela ukuthi support. Kodwa isizwe samhlanje intentional. Ende ebuhlungu osisibethe abazi noma bayathandwa noma kuthandwa ama-asset abo. Kodwa khona ihlaba mpostoli esigenile uyabona ukuthi angisho mina kubantu abayajikelwe impilo bebendawo enhlaba umuntu aphela angisho lona. Ngisho nje ngamabomu njengana abantu etarget ngoba iphumelele. Bese ngiqhubeka ngihlala endlela ukungiphendula ne-remote nje. Ngiphendula ne-remote ibuye ingane abantamba bami iclean ipheke futhi uyabona nasebusuku kanjalo lokhu ubuye soon and very soon the thing will crack. Ngoba abadalelwe ukuthi boxoshe inkulu. Lethe khulunyela ngaphansi yabona lethe khulunyela ngaphansi usabathe uyabuza ukuthi umkhwanyana uzamana nathi hayibo enkulunkulu soba hayibo bazalwane hayibo. Ezizinto nje asibe fair. Nawe nje ungaba fair ndodakazini yakho. Akuzange ngoba uma ubhekisisa lo mnotho uthi ofike nesingu omunye afe nobhesi. Lo mnotho nje uma ubheka awufuni ngathi kungagwedla isandla esisodwa. Lo mnotho funa ngathi omunye ubethi ibhondo omunye athe emotweni. Lo mnotho. Ingakho ngiyathandaza, may God bless every man in this house. May God bless with ideas of multiple streams of income. Ngoba ayikho authority lalelana. Ingakho indoda imihlulo kwenza iye esandleni. Ngoba amandla endoda ukuthi ibe neyinkuni enough ukuthi lokhu kubasiwe ekhaya. Akekho umama ongaphuma nezingane uthe wena ningayindawo. Kade botha umlilo wakho. Usho kanjani lapho? Sehlelwa umuntu phansi. Kodwa umusho nje la nje phezulu anila kuthiwa hayibo. Hey, ntombi yasemanyamandeni. Hey, uyanqaba. No, I was just passing a concern. Lezizukulwane siyadinga ukusizwa. You lose your authority as a man. Yazanywa nje kuyenzani. Yazanywa ukuthi mama now ngithola 100 now 50 nami uzobamba 50 ubona ukuthi wenzani. Kuyazi kodwa uma uzohlala nje uthi lana khale sami isicathulo sibi. Just an advice. Every man must try by all means. Ukuthi umndeni uhlale phe kwamandla. The advice. Ungangayithatha futhi ku right so hlangana emarenkeni sochaza ukuthi yazi le nto